ngiyazi kunembuzo engaphenduleki. Abona umuntu esexakekile, abona umuntu umsebenzi engawutholi, abona umuntu umshado ephazamiseka. Ubona kunenkinga nje ehlukene. Usabathe uyaphambili kungayeki. Usabathe uthi uphatha imali iphelele ezandleni. Usabathe uthi inqola imoto ikuhluphe. Usabathe uthi uyakha kungakheki. Usabathe ubeka imali ukuthi uganwe iphele. Usabathe uyatshelwa usuku lokuthi uzozolotshola luhlehliswe. Ungazi ukuthi kubangwa yini. Ucabange emaceleni kanti umbuzo uthi uma uzelwe uwembethe lesikhathi sokuthi uyolobola uyalitshela niwele lakho. Lesikhathi uthola umsebenzi uyalitshela niwele lakho. Lesikhathi usugana usuzolotshola uyalitshela niwele lakho. Uyangizwa ngithini? Ngiyakuzwa. Igama lithi lesikhathi sekufika abakhongi esangweni wena ozolotsholo lesalukwazi okanye ikhehla okanye lo owavuka kuwe umtshelile yini, uyamazi yini, ushilo yini ukuthi wena ke okimi owavuka kimi sekuzozaka abakwabani bazocela isihlobo esihle ngicela uvume. Izalukwazi lezi ezikuphethe kungaba yithongo lakho, kungaba isithunywa sakho. Usitshelile yini ukuthi namhlanje ngiyonilandela umalokazana noma uvele wangena emsamo bathi abadala nina abakwabani? Uma kuthiwa nina abakwabani uthini lokuyena ngempela ophethe inhlanhla yakho? Ngoba into engiyaziyo mina idlozi ithongo linomona. Linani? Nomona. Liyathanda ukugama. Lo phethe impilo yomuntu nalo hlezi kumuntu nalo kuyena olethe inhlanhla yomuntu. Uhlezi ngaso sonke isikhathi efuna ukuvelela. Bayihlupha yena abantu ukwazi ukuthi baphethwe obani. Bayelandela imigudu yokuthi azi umuntu ukuthi mina uyabona bayibetha abantu yini zangoma ngiyithanda kangaka. Ngithi yabona anginankinga yazo. Yazi ngiyithandelana. Yingoba emsebenzini wabo bayazi bambe batholi baphethwe obani. Avuke umuntu ophethe isangoma akhulume kuso mhlasi nika umsebenzi ukuthi wena ke mina ngiwumkhulu bani okanye ngugogo bani okanye ngukhekhe bani. Azi lo muntu ukuthi mangihamba njengoba ngihamba la endleleni ngizotshela bani, ngibikela bani, ngicela kubani. Akusikuthi umsebenzi wesangoma leso ukuthi umuntu athole ukuthi kahle kahle ubani okuye. Yinto ekufanele ukuthi wonke umuntu emhlabeni leyo ayenze, abuze kugobela mhlawumbe wesangoma indlela yokuthi ngingenze njani ukuthola, ngoba abantu banenkinga kangaka, imizichitha kangaka ingoba kubonga abantu abarong. Kubonga bani? Abantu abarong. Ngisho ekhaya nje lakwayo obuka mabuye ikhaya elikhulu ngithi yabona ingane ezikhula zazi ukuthi ugogo ngoba sisondele nogogo kodwa umnikazi wekhaya kube kuwumkhulu. Kodwa ingane ezikhule zazi ukuthi uziphethe obani ngoba sibona ugogo uye njalo inabekelisayo ugogo ucela imali uthola umkhulu uhlale nolaka ethi ngahamba emhlabeni umkhulu nogogo. Ingane uthi uyimbethe obani ugogo kodwa ibiphethe obani umkhulu okanye ugogo. Mhla ingane ithi yabonga ibonga bani? Izobonga ugogo. Ibonga ugogo. Emhlabeni u90% abantu mabethi babonga babonga obani? Ugogo babo. Ingoba vele bebebanakile besemhlabeni omkhulu bebhizi bezingela abanye amandulo abanye ukuthi manje isikhathi samanje omkhulu vele banaka ukuphuma bedla nenkomo nanani bantwana banakelela ugogo. Ahamba ugogo emhlabeni vele uhamba esondelene nengane bese kuthiwa uyena ophethe ingane kanti akayiphethe uyinakekele. Manje kuloko kunakekela ugogo abantu ke mayahamba umuntu mhlawumbe eyohlola noma yakube sekuthiwa uhamba nesalukwazi esinje intombi yakwabani mayisethi wenza imbuzi wenza inkukhu wenzani uyathandaza uyanikelela ugogo acanuka umkhulu. Mayisezolotshola intombi yakwabani okuvele kungena emsamo mayiselobola umuntu kuthiwa nina abakwabani acasuka umkhulu ngoba uyingane yakhe okanye ugogo. Manje mina ngijulile ngokuthandaza ngabuka ukuthi abantu bashaya into encane abazazi imisuka yabo abazi ukuthi ubani wamlethe emhlabeni. Angani meza wonke umuntu uyitshela nje ukuthi hayi ngoba ngakhula kanje mina hayi kuthiwa ngibheke obani. Ukhona ukubhekwa nokunakekelwa nokuphathwa nokwenzani
Fanele bakuhlukanisa abantu lokho ukuthi ungafika ubhekwe yabona lo ababheka ingane ekhaya abaqashwayo. Fika bheka ingane kodwa akayinakekeli ingane. Uyigadile. Kodwa umuntu onakekela ingane ngokuthi idlali ithengelwani ubani wayo yilo wayo. Abantu fanele bakuhlukanise basuka abantu begeje lokho bese bebona abantu ngathi izinto ahambi kahle. Asifune ukuthi siphethwe obani abavuka kithi. Uyazi ukuthi abantu abaningi bayitshela nje ukuthi bayibo abantu abasibona. Abantu abake baba khona. Imphefumulo yabevuke kubo. Kuvuka umuntu ono 200 years ahambe emhlabeni. Ethi mayisedlulile kuyithemu yakhe negwebo zakhe bese kuthiwa useyaphila ngokwenyama kodwa emzimbeni womunye umuntu. Baphi labo bantu? Bayafunwa labo bantu. Abantu abaningi ababafuna ukubazi labo bantu, ababalandeleli. Yingakho ke begeja abantu mabenza izinto. Yingakho ke abantu ezintweni eziningi inhlanhla zabo ingafiki. Ingoba abazi obani abaphethe impilo zabo.